loss, it's something that is not nice, but I really want us to tap on that. A reason for that, there's someone out there oqeda find out ukuthi umuntu osenyongweni again akasekho. And you are here today, you didn't die. I am here today, I didn't die. I can relate so much with you. What would you want to say to that person who just lost their loved ones out there? Engakusho kumuntu olahlekelwe ukuthi first of all kuzona zonke izimo esibhekana nazo. Akulona iphutha okanye mhlambe kusuke mhlambe kufezeka izifiso zomunye umuntu. Kusuke kuyinto ekumele idaleke. Okuwukuthi thina kusuke kuyithunywa zokukusiza ukuthi wena fanele kuqine ube nezifundo futhi oba nazo. Kunento ethi uNkulunkulu sifana sisabantwana bakhe ngithisho njalo lento. uNkulunkulu uma ngabe ezokufaka ezokudlulisa esimweni uyoqala ngene kuqala. Njengomzali mangabe ingane ezoyigeza uyifaka emanzini esewazwile ukuthi izokwazi nokuhlala kuona. Lawo manzi ayathi mangabe isiqala ingane izwane ukuthi unayo izwane ukusheshsha iphume emanzini. Lawo manzi ayothi mangabe isiza ukuthi seqala manje ukungabi lesimo esihamselana nami ebese buyela ikhala back kulomuntu lokuyena oyibeke kule ndawo ekuyona ukuthi cela uzongikhipha la ukanjalo kweNkulunkulu umuntu okuleso simo leso uNkulunkulu kuphela ongakwazi ukuthi akusize and nawe and akukho ukuthi isimo ongathi mhlambe why ngenzakalanga kubani akekho umunye umuntu obengenzeka kuyena wena bekufanele yenzeke kubani if it wasn't you. I love your analogy, and just to add on that, there's a script that says uNkulunkulu sondelene nalabo banhliziyo ziphukileyo. And uNkulunkulu uyasiremind ukuthi kahle kahle wena umuntu ufanele sithembele kuyena oyinto yonke kuthina uyena.